Imisebenzi isuka kuphi? Bheka ikliphi default bed settings. Ilogic yi-skill ozalwa naso. Asisebenzise ilogic. Njenge-PPM obesilokhu silandelela lokhu kukhwabanisa kusukela esikhathini sikaMandela. Ngaso sonke isikhathi lapho kunokhetho lwendawo noma lukazwelonke. Ubona imakethe igcwele imisebenzi. Kwizakhamuzi lokhu yinkohliso. Sikweleta ozakwethu bezwe ukuveza lenkohlakalo. Lokhu kwenziwa ukuguqula amavoti, ukunikeza isizwe ithemba elingamanga. Njengoba le misebenzi izokwanda njengoba ukhetho lusondela, sicabange ukuthi lolu daba libekwe obala. Imibuzo yokuzibuza yona. Kusukela ngosuku lokuqala lokhetho olwedlule abantu bebelokhu becela imisebenzi. Kodwa ubungekho. Dololo. Imikhankaso yokhetho isiyaqala manje. Osopolitiki sebemezela imisebenzi eminingi. Kanjani? B. Asithi imisebenzi kahulumeni noma ngisho private sector. Abantu bayasula na uma sekusondele ukhetho. Lutho abasuli, hayi, ngakho yini ukudala izikhala ezintsha zomsebenzi. Lutho. Amanga nje. Sile minyango isivele inabasebenzi abaqashiwe, ucabanga ukuthi banyamalala baye kuphi ngesikhathi sokhetho. Buka le advert mase ubuza ukuthi kungumsebenzi kahulumeni noma we-private sector. Isikhathi esigcwele noma inkontileka. Yiziphi izinkampani noma umnyango? Izimpendulo zizoqala zinciphe. Kubuhlungu kakhulu ukubona kuchithwa imali yokugcina ngamanga. Ikakhulukazi lapho becabanga ukuthi bebangalungile. Not fit for job. Ngiyazi ukuthi iningi leyakubona lokhu, kodwa uma kungenjalo manje, ngizobona maduze. Uthandi lona.